Gcwala. Ave. Hola njani? Hola Makeba. Friend. Kamnandi wena. Shosho wakhala Yazi ya. Hambe kanjani namhlanje ube grand kodwa la mfethu. Yeah, the flow so far so good yabona experience grand yeah. Yabona just Saturday umameli hip hop emnandi. Ngithola. Mfethu kahlahle besikhawathile ngongangena amakhamera. Sibatha amakhamera wangeni yabona buke maye yazi sesiphethe ama interview amanyabhaka nje. Blind. Manje amakhamera wangeni. Like yabona maybe shooting kunabantu abacelile before thina. Yabona abantu abaphethe amakhamera phakathi. Ngithola. Yeah. Plus naye for sure shoot something for yena yabona Uspista. Uspista Kahlahle sikashuka people mfethu yabo. Yeah, shela people indawo le la sikuyo bandapha ePilakazi Street. Yonke into imnandi igawulo. Pia yonke into haya. Wethi pia dura wale pia. Yes. Nasi pia dura nje. Abayazi endaweni vele ibhido kaka. Umuntu akhona ukushaya ibhodlela ndoda. Hayi dura. Iremi Martin 1500. Iphethe khona futhi batayehlisile cabanga lapho. Batayehlisile. Awuzwe discount. Wena discount. Badlalile ngathi. Adlaliwe ngathi. Kodwa sothini bafethi homrad ukuthi make ba PMP angihambi ngedwa ngihambe ngedwa nengohlale ngahambi ngedwa. Angithi angithola. Ngihamba nenja yami la uBlack Knees. Black man. Mfethu kahle siphoxekile. Esiphoxekile namhlanje. Akusenanzi. Besangathi event yocala early kanti ayocala late. Ayibhizi. Yazi ngathini? Yabafuna size la sikwazi ukuspend imali, sithenge igawulo. Ngithola. Like yathola. Afuna ukuyathatha abantu ukuthi bagcwale bayazi. Hayi basipanisa i-hop. Yabo. Istabeka ifees yabo. Umuntu ulimele kodwa. Awukulimala lokho. Akusenani. Akusenani. Makaya kodwa i-vibe great. Yona great. Yabona kusasimnandi abantu baya-enjoya nani. Just cabanga kube sigine necamera phakathi. Kuba sinandaba. Ngabe sizinje. Kube senza kuphela. Yo. Ama-interview ahead. Yabona. Akusenani. Kobuye kulunge bafethi ngendlela emosha ihombrad noma ke ba PMP ongahambi yedwa kuyahambe yedwa. Hamba no Black Knees bafethi. Angithi angithola Mambisa 1632 1632 Gcwala. Ave.